Ngithi mangificwa ukufa, ngimbeleni ngaphansi kotshani duze nezihlahla zomnyezane, lapha amagatsha eyongembesa ngamaqabunga agcwele ubuhlaza. Ngozwa nami ngilele ngaphansi, utshani ngaphezulu buhleba, lala sithandwa, lala uphumule. Ngimbeleni phezu kwamadamu, lapha amanzi ethula enganyakazi, nalapho izinyoni ezincanyana zihlabelela zisho ngephimbo, zenanela ukwethwasa kwehlobo, zehle ziphuza amanzi apholile, lapho ilanga lingenakushisa. Ngiyeke ngifele endleleni zabantwana abafunda isikole, njengoba amahlombe esehluleka yimithwalo ebengisindwa yiyo. Iyona misindo yabantwana eduduza imphefumulo elele ukulala okuphakade. Ngiyeke ngifele ezindleleni zabantwana abafunda isikole. Ngimbeleni endaweni enjena lapho izinsungulo zezilimi zenkathazo zingenakuthola sango lokwahlukanisa umhlaba, zingivuse ebuthongeni obuhle. Uma wena ofunda lemigqana ungifica, ungimbele lapho, utshani ngaphezulu buyothi lala sithandwa, lala uphumule. Ngimbeleni ngaphansi kotshani duze nezihlahla zomnyezane, lapho amagatsha eyongembesa ngamaqabunga agcwele ubuhlaza. Ngozwa nami ngilele ngaphansi, utshani ngaphezulu buhleba, lala sithandwa, lala uphumule. Inkondlo kaDokotela uBW Vilakazi eHighway nguBongani Mavuso.